please abantu bayojoza ibhasikophi ngoba sengikhathele uwe uloku ngilala. Ngilala ngenkani. Uma ngifuna utshela abantu ukuthi ngilala ngenkani mina. Sasivumelana ngokuthini? Sasingavumelana ukuthi solalana once a month. Makuphela inyanga wena ungilala usuku nosuku. Ngibona labantu letha amakamera ukuthi udla kwakuphi. Uyabatshela ukuthi qhoka njengamanje. Lalela la wena mfowethu la. Kade ngimbekezelele lo mama lo. Yezwa. Manje umbekezelela ngepipi wena futhi. Mangimtshela ukuthi sengikhathela ngisafuna uvela beso. Ene mina sengiyamsaba nokumsaba. Okay, my brother. Siyakutshela ke. Right manje Jombolo. Right ngejombolo lakho la everyday ukhathela. Angithi ijombolo nathi. Lalela mfowethu. Lalela mfowami. Yebo wena. Yazi kwenzakalani la ekhaya? Yebo. Wahlala nendoda yashona. Yebo. Engakwazi ukukhokha irent. Waza yena endlini. Yebo. Wathi cha ngoba uyabona ukuthi ubaba akasekho kanjani. Manje phela ngase nami ngicabanga njengomuntu. Wase uyathatha. Musa nawe phela ukungifaka hayi buka nto njani iyakuchazela. Hawu udakiwe kanti nawe phela songiyeka lento ichaze phela wena. Musa kungithuba kawe. Ngathi udakiwe futhi saphela ngisaphela phela nawe. Nama ngikusabi uze kwami la. Phela ngikusabi nami. Asingabambana njengamanje. Mina ngikusabi ngiyakuhlonipha.